Uyazi kunezinto nje uthola ukuthi uyenqena ukukhuluma ngazo ngoba uyosaba ukuthi uzobukeka njengomuntu ophoxayo noma obandlululayo. Kodwa kuye kuhambe kwesinye isikhathi ugcine nawe uhluleka ukuyibamba, ugcina usuphahluka ezinye izinto ukukhuluma ngazo. Uyabona nje kunento engeke ngiyibuke lento lena ngithi ngiyazama ukuyiziba, kodwa kugcina kuphunywa ngempela ngathi umuntu engagcina ekhuluma ngayo. Khona lento ekuthiwa ubutabane, leyanta angazi noma isifo noma isitayela noma kusuke kwenze njani angiqondi, kodwa leyanto leyana iyenyanyeka leyanto leyana. Futhi angiphathi mangeke ngezwe isitabane sikhuluma ngoNkulunkulu. Ngiye ngixakeke ukuthi isibindi esingaka sisithathaphi ngoba ubutabane buqalekisiwe eBhayibhelini. eBhayibhelini uNkulunkulu wathi isitabane asibulawe. Kubhalwe kanjalo nje eBhayibhelini. Awukho umbhalo eBhayibhelini ovuna isitabane, futhi awukho umbhalo okhombisa ukuthi uNkulunkulu isitabane uyasithanda. Ngiye ngibukeke ngicabanga ngithi mina kazi umzali uma esuke eshawa ngokuthi ezale ingane yesitabane usuke onengane kuNkulunkulu noma usuke onengane emadlozini, ngoba angaze ngibone into ephula inhliziyo yomzali njengaleyana. Abanye noma kuhamba bekwemukela ukuthi ingane zabo ziyilempilo, kodwa uyobona ukuthi ukwamukela kanzima kubuhlungu. Khona lesi-ke engiye ngisibone khona lapha ku TikTok, lesi angazi bane-account la bayibiza ngokuthi kombulazi. Kulapho nje kombulazi. Lesa sitabane ngendlela esengicasula ngayo singinyanyisa mase sihlela. Hehe, bafazi, aningiboniseni bafazi. Yabona lesa sitabane lesana. Ngathi ungavile uthatha ifondi uvele uyiphihlize phansi. Isitabane bafowethu asithandeki isitabane. Mawusithanda isitabane usuke ungazazi wena ukuthi uyisona, kodwa le yanto leyana bafowethu iyacasula, iyanyanyisa, yabona. Futhi ihlasela kakhulu emalokishini ngoba kukancane ubona isitabane emakhaya. Ngoba emakhaya akudlalwa emakhaya. Emakhaya ungahlukunyezwa uzubuyeka ubutabane ngendlela abantu basemakhaya abahlukumezana ngayo, nangendlela nje abafana bakhona abanengqondo ebheda ngayo. Ungakudelelwe nje ucwaswe ngendlela ukuthi nawe uzubone na ukuthi shuthi lento yenza iyabheda, ugcina uyiyekela wena.